Ngokhisimusi usuku olubalekile asikho ke isipho esidlula ukufika kwelungu elisha emndenini. Kulesi sibhedlela iGauteng bamkele izingane ezintathu uma kubumbana ihora le-12 ebusuku, amantombazane amabili nomfana oyedwa. I feel so happy. Yes, because it is my first child and I'm glad I met MC. I feel happy and relieved that I finally got to hold my baby boy. Owengamele ezempilo eGauteng uNamantombazane ubakhunge ngezipho labantwana. It's a tradition that we are doing now as the Department of Health of visiting the mothers during Christmas and again during New Year. But I'm bringing another one now on the 27th of April. I will be doing the same thing. Ngokusho komnyango wezempilo eGauteng, iningi lomama elibelethile abantu abasebasha, umnyango wethembisa ukuthi uzobasiza ngokuqhubha izifundo zabo. As a department, we will work very closely with the Department of Social Development and the Department of Education to ensure that we assist them. Those who are supposed to go to school must go back to school, and those that are supposed to take care of their children at home or working, they must protect them. That's the message that we are sending. Kusenjalo zingamashumi-33 izingane ezizalwe ngokhisimusi esifundazweni iLimpopo ezifundeni ezahlukene. Kuzo ngabafana abangu 18 kanye namantombazane angu 15.